ake ngithi nje ameni zinkonkoni, ameni bazalwane bongqingili, ameni zitabane. Ake ngithi nje haleluya. Eyinkonkonini nakongqingili naseyitabaneni nama lesbian, ngoba phela ivangeli lobuKristu bakwethu ivangeli lobunkonkoni, ivangeli lobutabane, kuphushwa nje ukuspreadwa kwe-gayism spirit evangelini lobuKristu. Imvelaphi nje yevangeli lobuKristu livela ebungqingilini, livela ebutabaneni. Ivangeli lobuKristu la establishwa laphinde futhi la spreadwa zinkonkoni neyitabane nongqingili. Ake sishayele nje iyitabane izandla ngamandla nje azo ukuthi aqala ivangeli leChristianity aphinde futhi alispreada kumanje liyabusa emhlabeni. Ivangeli leChristianity, ivangeli lobunkonkoni, ivangeli lobungqingili, ivangeli lobutabane kanye neslavery, ukucindezelwa nokugqilazwa kwabantu. Ivangeli nje leChristianity lispreada lo moya la liphusha leyo agenda. Ake sinibingelele. Uma ngabe uNkulunkulu eqala ibandla lokuqala uliqala ngamadoda, amadodana kaJakobe aye u12. 12 uqala ngabo ibandla, amadodana males. Uma ngabe uJesu efika emhlabeni ezoqala ibandla lakhe udonsa amadodana, udonsa amadoda awu12 uqala ngawo ibandla, males, strictly males, amadoda awu12. Okusho ukuthi yini ibandla? Ibandla amadoda awu12 kuyaphezulu. Angikuphinde lokho, yini ibandla? Ibandla amadoda awu12 kuyaphezulu. Ibandla ama-males awu12 kuyaphezulu. Yilelo ke into ebizwa ngebandla ngokweBhayibheli. Ayisengishilo ukuthi uNkulunkulu mayiqala ibandla lokuqala kwi-Old Testament elibizwa ngoIsrayeli uliqala ngamadoda awu12. Sengishilo ukuthi noJesu ngokunjalo mayiqala ibandla lakhe lokuqala uliqala ngamadoda awu12 awabiza ngokuthi ama-disciples noma abafundi bakhe, aphinde wabapromota wababiza ngokuthi apostles. So ibandla yini? Ibandla is a minimum of 12 men. Angiphinde futhi definition, what is the church? Church is a minimum of 12 men. Abanye ke bazokuthatha bakise kwiGreek bathi the word church comes from the Greek word means which says ecclesia. Okushuthi amadoda awu12 ahlangene ngokukholwa kuJesu noma kuNkulunkulu. Lawo madoda ke aqala ku12 kuyaphezulu abizwa ngokweBhayibheli ngokuthi omakoti bewundlu noma omakoti bakaNkulunkulu, abafazi bakaJehova. Sikhuluma ngani njalo? Sikhuluma ngebandla. Angithi sesishilo ukuthi ibandla i-combination yamadoda wodwa awu12 kuyaphezulu. So ibandla amadoda, okushuthi ngokwasemhlabeni uma uyindoda ezulwini ungowesifazane umfazi. So lonto isho ukuthini? Isho ukuthi ibandla abafazi abazibona bengamadoda ngokwasemhlabeni, kuNkulunkulu babafazi ngoba bawomakoti bewundlu. Usuyabona ukuthi uma ngabe uthi wena umfundisi kahle kahle uyisitabane, umholi weyitabane wena, ngoba ibandla inkolo yobutabane nobungqingili nobulesbian. Ingakho phela ilanguage yasebandleni ithi ningenwa umoya, niyangenwa, kanti abasaziyo abakwaziyo ukukhuluma bazokhumbula ukuthi indoda
ayinayo iability yokungenwa, ine-ability yokungena. uNkulunkulu njoba ngokweBhayibheli eyindoda nje, ingakho kuthiwa uyangena spiritually kumfazi wakhe, kubafazi bakhe kuthiwa ungenile. Uma ngabe uthi nje wena ungena umoya oyingcwele, usuku admita ukuthi you are encountering the sexually intercourse with your man, which is the Holy Spirit or God. Angiphinde ke leyo ukuze nizwe kahle. Uma ngabe uthi ungenwe umoya, usuke ukhuluma ilanguage yokungena kwendoda emfazini wayo. Ingakho phela umoya uvela eyisimo sendoda biblically. Wena njengebandla uvela uyisimo sowesifazane biblically. Ukuze lo oyisimo sendoda okuNkulunkulu wakho ezokwazi ukungena kuwe wena mfazi wakhe, ebese uthi ungena umoya kaNkulunkulu, ngoba umfazi wena uyinkonkoni, wena uyangenwa. Ngalendlela umoya kaNkulunkulu owangena ngayo kuMaria waba pregnant, uMaria wazala uJesu. Ilendlela le wena ongenwa ngayo umoya, bese uthi wena ungena umoya ongcwele. So wena kahle kahle uyinkonkoni, ungeniwe, wena ungeno uNkulunkulu oyindoda, nawe ube uyindoda. Kahle kahle wena uyisitabane. Uma nje uvuma ukuthi wangena umoya oyingcwele, uyisitabani, wena uyinkonkoni. Uma uvuma ukuthi wangena uJesu, uJesu indoda, wena umakoti kaJesu, okushuthi uyinkonkoni, wena uyisitabane. Wena lento engikhuluma iBiblical, lento engikhulumayo akona ama assumptions. Ngikhuluma iBhayibheli la, ngikhuluma iBhayibheli la. Uma uvuma nje ukuthi umakoti wewundlu, wena uyinkonkoni, uyisitabane. Wena mawuvuma ukuthi umakoti wewundlu ngoba ungena uJesu, uyisitabane. Wazi wami accepta ulimi. Indoda ayingenwa, indoda ayingenwa, indoda iyangena. Ningeniwe nina madoda akholwayo, ningeniwe, nizinkonkoni, ningeniwe, ningeniwe nina. Ningeniwe nina, nangenwa nina. Nize nibala iminyaka ukuthi sewuna 50 years wena wangenwa, usuna 10 years wena wangenwa, wena usuna 2 years sulokwangenwa nje. Wena wangenwa, wena uyinkonkoni, ungqingili, wena uyisitabane. Ingakho ke ngithi nje ameni inkonkoni bongqingile. Wonke nje umzalwane ongeniwe, ongeno umoya, ongeno uNkulunkulu, ongeno uJesu, uyisitabane, uyinkonkoni. uJesu indoda, uyindoda yakho. Uzokhumbula phela mengabe uzothi deep nje emlandweni ukuthi kwayena lo Jesu ngoba uJesu phela uqhamuka lapha kuyiRoman Empire, ekuyiyona eyancreatela lenkolo yenu enibiza ngeChristianity. Ya impose lapha ya encwadini yezenzo ukuthi kuthiwe leligama elithi ngamaKristu nalithole eAntioch. Where is Antioch now? Where was Antioch? Nina nangenwa, nina nizinkonkoni, ningongqingili, nizitabana. Angithi kwayilona iBhayibheli leli nilifundayo nalibhalelwa inkonkoni isitabane uKing James owabulala unina uQueen Mary. Hambani niyofunda nomlando, ningagcine eBhayibhelini kuphela. uQueen Mary wabulawa indodana yakhe eyayisitabane, igama layo uKing James, eyayilala namanye amadoda. Iyona leyanibhalela le Holy Bible eniphathayo. Lowo King James loyo mayiqeda ukubulala unina, wathatha isikhundla sikanina waba yiking, waba yiking of Scottish. uKing James waba yiking of Scottish, ethatha isikhundla sikanina owaye yiqueen of Scottish, uQueen Mary, uBlood Mary. Naye uBlood Mary owayekade umbulali ebulala ama Protestants,
yini ama-Protestants? Ama-Protestants amavukela mbuso we-Roman Empire, abantu abaphambana nama-narratives neyinkolelo ze-Roman Catholic Church. Those were called Protestants. Labo bantu ababengamavukelambuso kwi-Roman Empire babebula